eSouth Africa akekho umuntu obukeleke phansi njenge-security, kodwa umsebenzi abayenzayo umkhulu kakhulu. Njengoba usanomsebenzi nje usebenzayo, usane-office ozovuka kulona kusasa, ngoba khona i-security lizohlala kuse ligadele ukuthi uma ufika wena kusasa ufika izinto zakho zonke ziphephile zikahle. Kodwa uma kuze kwisithunzi sabo, asikho from ikhampani abayisebenzelayo, asikho from iclient abasebenza kulo, asikho from government ogunyaza ukuthi bekwazi ukuba basebenze ngendlela ephelele, asikho from thina njengabahlali esihlala nawe endaweni ehlala kuzona. I-security libukeleke phansi ngalendlela ukuthi uhulumeni kuwo yonke into office la kaSira lilodwa, KZN yonke njengoba ingakuma i-security la kaNongoma lifuna ukuvuselela ubulungu balo, e-security kufanele ligibele le eThekwini ngemali engekho, ngomuholo ongekho, elisuke eMatatiyela elisuke eNewcastle fanele lifike le eThekwini, amanye azalayo emgaqweni enzele ukuthi akwazi ukubamba isikhathi, ngoba ma engakwenzanga lokho ngosuku olodwa uzophela umsebenzi, ngoba kwabaswa wakhe umnikezi usuku olodwa ukuthi akenze yonke lento akwazi ukuthi ayenze ngendlela ephelele. Uma sikhuluma ngokuhlukumezeka kwama-security sikhuluma ngako ukuthi even abanikazi bey'nkampani zama-security abanandaba novo le-security, unendaba novo le-client ukuthi i-security lihlukumezeka kanjani emsebenzini lisebenza kona, akanandaba nalokho. Amanye ama-security awanawo ngisho ama-guide house, umuntu ugada esemgaqweni zimnethe imvula zize iphelele kuyena, kodwa into elindeleke kuyena ukuthi akabambe isikhathi abe khona ngayo yonke indlela efunekala emsebenzini. Uma kuza ngokujabula kwakhe akubalulekile kumnikazi wekhampani nakwi-client alisebenzelayo, bahlukunyezwa ekuqaleni kuze kuyofika ekugcineni, ngoba uma sikhuluma ngokuhlukumezeka kwabo besaya nje emsebenzini, abanikazi bey'nkampani zama-security abathengi ngisho amakhumbi, bathenga amaveni, ufika ubaba omdala ehlele evenini ngemumva emsebenzini, zimnethe imvula esevenini ezophinda afika ahlale eminyaka emsebenzini, ahlala afika anethwe imvula azagula ngenomkhuhlane bese kuthiwa akalihole lolu suku abelovile kodwa egule emsebenzini. Uma usumtshela umnikazi wekhampani ama-security awukuthatha iy'ngane zakho uzise esikoleni ngeveni evulekile agoloze, kodwa uma kuza kubazali bethu abama-security akuvumeli ukuthi kwenzeka. Asiyekeni ukuthi sivumele ukuhlukumezeka kwabanye abantu kanje. Uma kuza kumholo wabo noma kuza kuyilanga le-payday, abanye abazi ukuthi bahola nini, babona ngoba sekuthanda umnikazi wekhampani ukuthi useyabaholela, behola ushintshi nakhona kufanele ushintshi lo agibele ngawo ayolungisa uSira every year, kufanele ashone eThekwini ayolungisa uSira ngalo ushintshi. Uma esebuye ngawo aphinde ame-off, kuthiwa akanga-off asebenze noma inini makuthanda lo, ngoba akanalo izwi. Meyokhala government wethu, government wethu akana space sokum-accommodate yonke indawo la kuthanda khona ukuhlukumeza khona. Wothanda ukwenza into afuna ukuyenza, wofuna ukubathuka uyathuka, abanayo indawo abavikeleke yona. Kodwa njengoba sisebenza nje sinayo yonke into esesigcina siyabantu abasebenzayo, ingoba ntamba manje bazobe besigadele nakusasa bazobe besigadele ukuthi yonke imisebenzi isayihambe ngendlela. Ahlonipheni ama-security ngendlela efanele behlonishwe ngayo, ngoba mkhulu umsebenzi abenze empilweni. Bese ngithi nekhampani zama-security uma kuxaka hamba uyovula enye into, ungavumeli ukuthi obaba bethu noma bethu behlukumezeke besebenzela ikhampani yakho. Bahloniphe ngendlela ohlonipha ngayo unkosikazi wakho nangendlela ohlonipha ngayo iy'ngane zakho. Ngiyabonga.